kungcono ukuriska kunokuthi ngihlale kanje kungenzeki lutho. Thetha lento like ukuthwala. Yeah. Okay. Ngathwala. So ngahamba ngayo saye kulomuntu wafika wathi nje no angithathe izinsila zabafowethu because lento kufanele ikhandeke ngokuthi mangifuna siphile kahle nabo kufanele kube ukuthi bayingcenye in some sort of way. So ukusebenzisa izinsila zabo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bakashana kamenze ephuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphekande enhlana sezantsi kuyifundezo sethu zonke ke khona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke iBlack Life TV kama lohlelo impande zama-Afrika. Once again asinamukele kulolu hlelo sithemba ukuthi ke esisiqephu sethu esihlubudlu bokhasini enizosithokozela nje igama lami King Sichaka ngalapha kaloqo asingene odabeni namhlanje sizwe ukuthi sihambele uze ngani sawubona mama. Yebo sawubona futhi njani? Uyaphila njani waphi? Ngikhona nami. Eyazathobeka lento kazi uba. Uthobeka wakaMadondo. Uthobekile. Yeah. Amarama ina. Pass. Drop the mic. All right. Ngiyaphila futhi kunjani? Hayi ngikhona sesengezwe kuwe nje nezinkinga zakho ukuthi usihlasele ngani namhlanje. Ayi nginihlasele nje impela ngoba ngidinga usizo. Udaba lwami ke ayiluthe ukuba ludana kodwa ngizozama ukuthi ngilifinqe. Sure. Mina ke bhuti ngikhulele kwaMaphumulo. Okay. KwaMadondo ekhaya ubaba bekade umuntu onesithembu. Uma wami bekade unkosikazi wokuqala. Yeah. Sibathathu ke kumama. Bese uthi ke egcekeni sibaningane nje impela ungayiphakamisa yonke imini uyiqede mawubalingana. Nenwajana. Yebo. Cha. So ke besihlala sonke nje impela uma ezinakele ingane zakhe nomunye ezinakele kwakhe. Yeah. Kuba ukuthi kubaba kuyena ke phela overseeayo yonke into. Kuhamba isikhathi ke isimo sashintsha nje ngokuba khona kumndeni lo okhona obulandela emva kwamama. I think ngenxa yokuthi ubaba wayebathanda kakhulu laba abanye. Ngaphezulu kama ngoba uma waye housewife engathatha entweni. But ke wayenza sure ukuthi silela zidlile tshala edayisa you know. Kwathi ke ngokuhamba kwesikhathi uma sathola ukuthi une cancer. Wadlula ke emhlabeni uma mayidlule emhlabeni sasala nje siyingane igcekeni ezinganakekelekile ezingathandwa sakhula kanzinyana nje than everyone else. So ke ngabona ukuthi mina ngicela ngifuna amatoho eGoli. So nangampela ngahamba ngashiya abafowethu ekhaya babili ngahamba ngaye eGoli mangifika eGoli ngabamba la ngibamba khona ezitolo ngishintsha yabona. Njengentombazana. Yabona. This with one particular time ngahlangana ke nomuntu wesilisa waseNigeria yakhe. Wathi wow mngani. Yeah. Ayike ngithola nalomfo ayisathandana nje kwamnandi hawu bahamba isikhathi wangifaka endlini sahlala nje wangondla wangenzela yonke into. Ngase ngiyamxoxela ukuthi yazi ngashiya ingane zasekhaya esimini kanje wasithi no akanankinga ngibalanda bafowethu. Nangampela ngabalanda sahlala nje kamnandi kwaphila kamnandi impilo yaqhubeka even though ke ngabathatha ekhaya saxabana nobaba ngenxa yalokho gcikeni kwakunomsindo nje but it's not like babenakekelekile and I wanted a future a better for bona. Sure. Yabo. So ke mabeza ngapha ke sahlala kwamnandi kwahamba isikhathi umuntu engangithandana naye wadlula emhlabeni. Medlula emhlabeni asishadile. Yeah. But bese sihlalisene isikhathi eside. Emva kokuhamba kwakhe kwasekushintsha yonke into. Ubhuti wakhe wafuna ukuthatha imoto uma wakhe uyena wayebhalwe endlini. So ngalahlekelwa ikona konke nje ngase nginakho impilo enganginayo. Nyabafowethu impilo abasebeyijwayele yonke into nje yashintsha isimo saphinde saqala phansi sasimbi. Ngabona ukuthi ukuphindela emuva kwami angeke kusize ngalutho. Nobhuti bami uma ngathiwa baphindele emuva bazobuyela ekuhlukumezekeni nasekutheni balambe. So ngase ngiyacabanga ukuthi ngikonje ngenze njani. Ahlangana nomunye intombazana wemngane nami nje ngase ngizwana naye. Yeah.
khona lapha eGoli wasengitshela ukuthi I know khona umuntu ongangisiza ongangisiza nje ukuthi ngithathe lento. Kwaba nesikhathi la ngihlala phansi khona ngicabanga ukuthi what if izinto ziya wrong, but I was like kungcono ukuriska kunokuthi ngihlale kanje kungenzeki lutho. Setha lento like ukuthwala. Yeah. Okay. Ngathwala. So ngahamba ngaye saye kulo muntu wafika wathi nje no angithathe izinsila zabafowethu because lento kufanele ikhandeke ngokuthi mangifuna siphile kahle nabo kufanele kube ukuthi bayingcenye in some sort of way, so ukusebenzisa izinsila zabo. So ke ngoba ngangengikwenze into extreme futhi kwakuzovele kubonakale ngathatha nje impahla zabo. Oh yeah. Ababekade bisanda kuyigqoka ngahambisa khona. Oh yeah. Wangenzela ke lo muntu nje a month in kwangathi ke qala izinto ziyenzeka. 2 months down the line ubhuti wami omunye waphanjanelwa ingqondo. Omunye wagula. Namhlanje nje omunye nje lo ophanjanelwa ingqondo semgaqweni. Ngiyazama ukuthi ngimlandelele ngimthole kwesinye isikhathi ubuya ngilahlekele. Lo munye ogulayo kunokuthi izinto zibe ngcono kuwes. Ekhaya ke sebehambe bathola ukuthi nesikuphi nendawo, bathola ukuthi futhi abafowethu abekho sesimene right. So lento iyangidla day in day out and angilali, angikwazi ukudla, angikwazi ukwenza lutho. Ngizamile ukuthi ngiyilahle lento and get rid of it. Ngahamba ngoyiphoso lwandle kodwa kuyafana. Angizange ngize ngisizakale, so ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukuthi ekhaya ngikwazi ukuyixoxa, mhlawumbe ngikwazi ukusizakala. Yabo. Yeah. Kube khona umuntu ongangisiza lento nje ngiphume ngiphele kuyona and then ngithola usizo for ubhuti bami ukuthi babe right. So kuyona yonke lento ekhaya emuva la wasuka khona kukhona uxhumana kwakho anymore nabo noma mhlambe since the day waphuma ngakhona uphindanga ngoba khona uxhumana? Ubaba yena ke engingane ukuxhumana naye, but I wouldn't say mhlambe sine relationship close kakhulu. Especially futhi njengoba sekuvele ukuthi ubhuti wami uyagula, omunye akekho right ekhanda. Uyangiblame yena, unakho ukusola ukuthi lento yenziwe yimina because izingane zasuka zi right ekhaya. You know. So but iside lokuthi wawubona ucindezeleka kwenu including uma wakho waze wahamba ecindezelekile esithenjini ekhaya, uyakubona ubrong bakhe kulo part? Ukaveze ngathi uyayisola, but abantu abadala they fail ukuthi bathathe accountability for izinto. So yeah, kunzinyana. So uke waveza ukuthi ngesikhathi usanda kuyilanda lento besipana abubona ukuthi impilo iyanyakaza, khona izinto ezenzakalayo lapha nalapha. Yes. So tell me more ukuthi manje kwenzakalani, khona okunyakazayo, anything eyenzakalayo or kuthulekile nje? Kuthulekile, there's nothing nje esebenzayo kunalokho obhuti bami bayaphela nje. Yo? Bayaphela and angazi ukuthi ngenze njani njengamanje. Khona anything osekwayizama inyanga ezinye stuff noma mhlambe usalokho ubambelele ekutheni ufala ubuyele kulo muntu wakunikile? Bengisazama ukuthola yena lo muntu ngimthola indawo. Angimthola indawo. Nala ekade sasiye khona akasekho nje. Awuyalelo ba? Uyena umngane wami waseGoli. Oh, umngane wakho waseGoli. Yes. So yena right empilweni? Yeah, all right. Ziyamsebenzela? Yes. Maybe yena wavuma okumore than lokho kwakho? Akazi mhlawumbe athi ifahla ngalokho? No. Akazi. Selokhu nje sagcina ukucommunicate ngaso lesa sikhathi. Ngikade ngiya khona. Kwaba yilokho nje kwaphela lapho. So kuyona yonke lento mama, iyiphi into othi isexwayiso ifundile ngokugagamela ezintweni esuke unencindezi yazo ongayishare nabantu lapha ekhaya? Number 1 nje ngingathi ungavumeli frustration ikwenza uthathe izinqumo ezipermanent. Yeah. Vele empilweni ufuna ukuthi usebenze kanzima ukuze ufike la ufuna ukuya khona, but nje ngingakusho ukuthi i-easy route iyona elide lekufeni. So. Yeah. So abantu ababe careful kuloko. Ababe careful.
Ngana kwethu sibonga isikhathi nethuba ukuthi ufike uzoxoxa nathi. Hopefully nawe uzoyithola ipeace phakathi emoyeni wakho lonke lolu daba lidlule. Ngiyabonga kakhulu. Impande zama-Afrika igama lohlelo iBlack Light TV, i-channel enkulukazi eNingizimu Afrika nangaphandle kwe-Africa uwazi nawe. Qhubeka usubscribe, ulike, usilandele njalo, ukhulume kwi-comment section siza ukuthi ukuphawula kwakho kuthini ngalolu daba esizana la khona nokufundayo. Makukhona wenza kanjani ukuphuma kuleso simo. Igama lami King Sichaka ngakaluqa, asigoqe okwanamhlanje siphinde sibonane okuzana. Sale kahle. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.